zeleke isikhathi esiningi siyazenza izinto singazi ukuthi kuNkulunkulu siyona uma uyingcwele yakwazi ukukufundisa uba ngcwele ngoba uyayenza nje inhliziyo eminyama kwezinye izinto uziyeke ngakhuleka ke ngikhulekisa ukuthi umshado lo nguwo hamba noJesu khona ubazalwana ukujabulela ukuhamba noJesu khona ukujabulela ukuthi uJesu ungikhiphe kuphi yo inamandla lo ishoyo kwangena otsotsi emsebenzini bantshontsha kwasekufekwa kwemitshala ngathatha ngafaka ejele ngayohlala ejele ukwaboshwa futhi baba hawu hlala ejele baba Greetings. Do you want to become an epoxy expert where you know everything about epoxy, how to apply epoxy on the floor, or you want to style the floor at your home? Everything that you want concerning epoxy, just feel free to contact Mr. Epoxy, because in Mr. Epoxy we do training and we do sell the material. Our training is 3,850. It takes 2 days, theory and practical, and upon completion you get your certificate where you can apply everywhere you want. And we also have a stucco paint. Stucco paint is the epoxy that we apply on the wall. So even that one, we do have training. So for training is 1,500. It only takes 1 day. It is also a theory and practical. And even on that one, you also get the certificate. So, and everything that you want, whether you want material, you want training, or you want us to come and style your floor and do your floor, all kind of design, feel free to contact us on Mr. Epoxy. Our numbers are written here on the screen. Welcome once again kwikota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asibingelele umoya ongcwele khona phakathi kwethu, kuumusa, kuuthando, njalo elokho esihlanganisa. And masihlangene nje akukho kunye suke sizokhuluma indaba ezimnandi. Siyabingelela ke kubangcwele nje kwizindawo zonke la kufinyelela khona le message. Sanibonga abazalwane nilokhu nibuya nizobukela kubufakazi bonke lobu nentshumayelo eziqhamukayo la ziphakamisa nje uKristu, akukho kunye akusingathi kodwa nje konke ukuthi siyabuyisana, siyalungisana ngoba lude loluhambo. So manje sadinga ukuthi silokhu silungisana nje endleleni, omunye nomunye eqhamuka nokwakhe. Siyanibonga ke bazalwane, siphinde sibonge nakuma channel partners, ngisho kanjalo amamember lawo asizayo nje kakhulu ngesupport yokukhambisa lo msebenzi. Siyanibonga kakhulu ngakho konke lokho. Subscribers ngokulike, ngama comments amahle, ngayo yonke inhlobo yesupport, njengoba namanje nje nisazobukela nama advert. Siyanibonga nje kakhulu bazalwane. Namhlanje angikho ngedwa ke, ngiyazi abaningi bazawujabula uma ngabe bembona, ngoba sebeke bambona before usisi uNtombi Dlomo. Ubuyile futhi akaqala ukufika uma ngabe ukuthi yaqala ukumbona kuno part 1 no part 2. Shuthi siqhubeka lapho ke today. Nje inkosi siyayibonga kuyiyona esamthumile futhi naye evuma ethi ayi ngiyabuya futhi ngisafuna ukuthi ngeke ngiqhubeke kuloba bafakazi kade ngifike kubona. But before sekude uyena oyikhulumela ke simamkele. Sisintombi siyabonga ukufika nje, sakrespect us kakhulu. Nkosi yami ngiyabonga babusha wami, ngiyabingelela nami. Ngibingelela ubabusha wami ngephakathi kwethu. Nkosi yami sibonga nje uNkulunkulu esasiphe yena. Yebo. Ngohambo noNkulunkulu. Amen. Sithola injabulo masiphakathi kwale ndawo babusha wami. Yebo. Ngithola nokujabula. Ukuthi ngaze ngafika endaweni eyona engiphumelelisayo ezintweni ekade zingihlupha ngaphakathi. Ngibingelela ke abazalwane bonke endawo zonke, abantwana bakaNkulunkulu. Yebo. Ngiyambonga uNkulunkulu besigcinile unyaka wonke. Sazofika futhi ubasiqala omnye unyaka. Simbonga uNkulunkulu. Yebo. Nje washabangu. Hayi kulungile, siyabonga nje. Usasibingelelile, wabingelela kahle kunyaka omusha. Siyabonga. Noma sesithe ukugijima nawo nje lo nyaka, but siyabonga nje ukuthi inkosi salokhu sasigcinile. Engabe waphatheka kanjani nje after ufikile waletha la ama testimony lawa ya
nje abazalwane bathini nje nasempilweni yakho nje kwahamba kanjani nje? Ngiyabonga babushabanga. Yebo. Yebo kokuqala ngisho ukuthi yazi ukwenza i-testimony bengingakucapheli esikhathi esiningi besenza ama testimony emasontweni. Yes. Ungatholi support mangisho. Oh. Just ukushaya izandla. Ungezwe omunye umuntu ethi ngakhekile nge-testimony ethile. But ukufika ngile day ngiqale la ukuthi the day ngithola ukuzofika ngiza la last njengoba bengizile. Ngaziphupha ngipray. How? Ngithuke mari nginokujabula ngingazi ukuthi yini kodwa ngithuka ukuthi hayibo sengimdala kangaka lenza but kunenjabulo nje ngingayazi ngazothola sekukudala sengisuke la sekukudala ukuthi no kusho ukuthi ngangipray vele lezi zinto bekade zigaka zingihlupha ngoba isikhathi esiningi babushaba ngilezi zinto bengizixoxela abantu ngingazi ukuthi yini izinto zonke abebebukela ama testimony previous ukuthi kunezinto ezinye bezisabisa sometimes bengihamba nje ezintweni ezisabisa kakhulu ezinye bengingakuchazanga okunye ngoba ufika kwami ngalesikhathi sangaphambili ngifike ngicelile kumoya ingcwele ukuthi ngicela konke ukukhulume konke okungaphakathi kimi bekusoloke ngikukhiphela abantu ukukhiphe wena ngokwakho so ngifike ngiumuntu olahla nje ezinye izinto engikhumbuze ngisheshisise yabona nje ngalesa sikhathi ukuthi bengingarayithanga ngiyeza ngingarayithanga futhi ngalesa sikhathi emva kwesimo nje esithile sobe ngisishare engazize ngaso ngaphila kakhulu babushaba izinto eziningi engazixoxa zaphuma bezingihlupha angisele sengumuntu manje nokuthi ngihlangana nomzalwane sixoxe kabini sengingena kuzo because bengenza kanjalo if mhlambe share iBhayibheli nomuntu bengishare kabini ngigcina sengingena kuzo sengixoxa ngazo lezi zinto yabona bengathuli omunye nje usisi wefamily uze washo wathi hawo lezi zinto zakho kade uzixoxa yazi bezimangaza but uthe manje mase ufika kule ndawo uhlala yafika endaweni yayo ngithi indawo yayo kanjani wathi hayi yabonakala ukuthi ifike endaweni yayo enye into wazalwane ukuzala sizizeli akunamuntu futhi osibizayo babushaba ngakasibizi asifonela akasazi noba sihlala kuphi but wena ngaphakathi kunomuntu ongaphakathi othi nayi indawo fanele uye kuyo mina ngangingazi ukuthi uyakwazi ukuhlala kuma broadcast kanje ungafundanga ngangicabanga ukuthi kuhlala abantu abanabo because nabo otherwise thina ngoba zange siyithole le chance yokufunda ngesimanga sezimo esidlule kuzo sangathola ithuba sifuna ukufunda nemindeni yethu ithande ngathi singafunda kodwa ke ngesimanga sokuthi uma angisho kanje ngithi bazezwa abazalwana ukuthi ngithini ngithi ma unophawu akululanga ukuthi uhambe phakathi kwezizwe unophawu awuhambi kahle unophawu because umntwana wophawu uyabonwa mayihamba ukuthi lo kune light askisi mangikhuluma babushaba ngokuba emotional so amakhala ayahlonhla nje okay angathi ayablocker kanjalo good okay awuzidinga something okusolve no ukuza sizokhuluma izinto zikaNkuluNkulu kuyasikhulula uyakhululeka mina bengihlala ngama attacks ukuthi futhi the day uthola idate yokuthi wozala ziyabuya zonke lezi zinto uya-attackeka awulala ebusuku kunezinto nje ezingakumisi kahle but the day ubuye uzokwenza i-testimony ukhipha zonke lezi zinto uyakuthola ukuthula nokuphumula uyakuthola ukuphumula usho futhi uzibona ukuthi uyakuphi nokuthi umbuleleke lokuthi kanti uNkulunkulu ola longo ubuhamba nami isikhathi esingaka ngoba mase ushelele lezi zinto mase uthatha ukuzibheka nawe ukula umqondo wakho uvuleka khona ukuthi uhambe nami isikhathi eside sobonga ukuthi siphinde sikwazi ukuzohlala la kodwa to meet yasixoxe
indaba Nkosi yami isibekezelele bazalwane. Yebo. Yebo, abanye abazalwane ke masihleli la baye bacabanga ukuthi mhlambe singaba prophet o umfundisi o something engcono. Angisolutho. Ngisaphinda babushabango ngisasho angisilutho nje. Yebo. Ngumama nje. Ohamba noNkulunkulu. Yebo. uNkulunkulu ungithwele isikhathi eside. Ngoba ukukhula isikhathi esiningi nje la koma 2011, 2012, 2013 ukuya nje babushabango. Kuze koma 2018. Izinto ebengizibona ezinye zazisabisa. Nangize ngacela enkosini ngelinye langa ngathi yazi Nkosi. Ngicela uniphungulele. Ngicela unifihlele lezi zinto. Yebo. Ngoba ziyasabisa manje angazi ukuthi mina ngizozenzani. Ukuze ngisho kanjalo babushabango. Yebo. Ngelinye langa ngilele ngibone ebusuku ngephupho engathi ivalo yayibona muzivalo. Ivali yes Engathi kuvuka inyoka enganani ivalo. Engakanani. Mayivuka lenyoka inyuke babushabango inyuki ithi mayiphakathi kanje. La ekhanda isitho umso ongathi umlilo ngenhla so ukuthi half ikhanda lelibonakala ligqunywe engathi ubovu nje ungathi ubovu ngalendlela ngathi umlilo ukubona emaloshona mhlawumbe ilanga lijikelwa kube nalamafa abovu wayenjalo umzimba lo wona uyabonakala but mina ngoba spiritually kimi uyabonakala but wona ugqunywe inkungu nemvula kodwa mina ngiyawubona umzimba inyuke ithi mayiphezulu ngizwizwe lithi engathi kuthiwa awuvuke ukhulekele liyanto ingabulala abantu abaningi ngoba mayingabulala abantu abaningi nje ba iphume kanje iyale iyohlangana nenye hayibo so mayinyuka kanje wena khuleka ukuthi ingalimazi futhi ingabulali umuntu ngoba lokho konke kungabizwa kuwe engiphakame baba spiritually ngathi ngiyakhuleka ngime eminyango ngime eminyango ngilule isandla sake left ngiyakhuleka ngisivule kanje isandla manje mangisivule kanje la ngathi kunento ephuma ngizwa la ungathi makufika la kunento cramp ephumayo nje la isandleni sami manje ngiyakhuleka ngibheke ngakuyo ngiyakhuleka ngibheke ngakuyo babushabango ihambe ngikhule ngize ngithe abantwaneni akusenayo noyiwani ovuka anilekelele ngoba uyabona lento amandla ami ngizwe ngathi ayaphela kusho mina ngithi amandla wami angathi ayaphela mara seyihambile seyihambile manje mina amandla ngithi azophela seyihambile ngabuya ngathi ngaphapha mangiphapha ngakhuleka babushabango ngathi awu ngathi sengikhulekile kwazophela amandla but ngakhuleka ngathi uNkulunkulu wami lezi zinto manje sengathi over ngoba naye esontweni mangithi ngiyazixoxa akunamuntu ongitshela ukuthi ngiyenzeni yaziveza into eziningi but angazi manje ukuthi aba understand and nami manje angisazi and ngaze ngathola ngesinye isikhathi ukuthi ilizwe lithi komunye nje ngangixoxa naye wabakhulu wathi lezi zinto ezakho manje uzixoxa angazi noba inkosi ifuna ukukusebenzisa yona ngoba mina akunalutho engalenza ngawe akunandawo engakusebenzisa kuyo awufundanga awunamali awunalutho manje angazi mina ukuthi ngingabenefitani ngalokho hawo bayisho kuthini wathi maybe inkosi ifuna ukuzisebenzisela wena washo kanjalo alright ngayizwa kabuhlungu ngoba ngumuntu wenyama but ukuhambeni kwesikhathi mangikhule emoyeni ngamxolela Nkosi yami ngatho yazi ukuthi ukhulume ewumuntu kodwa yena ebekhuluma vele iqiniso lokuthi inkosi ngomthetho yiyo efuna ukukusebenzisa yona nothi yebo mina ngizokwenzani ngawe
yabona manje ukhulume ngenye indlela ukuthi awuna next manje ngazitshela ukuthi awukusho ukuthi vele mawungafunda ungena next akukho ongakushare ebantwini abakuthathele ekhanda ngabantu angeke bakuthathele ekhanda uzuzwala ngoba unezitifiketi ezithile uzazwakala ngoba unezitifiketi ezithile but mangithola ukuthi inkosi iyakwazi ukuthi ikusebenzise unobody yebo udomethi nje imethi yaminyango nje kunjalo and ikusebenzise ngalendlela ukuthi umuntu azamangala ukuthi hawo uNkulunkulu uyakwazi ukwenza kanje yebo ngelinye ilanga ngiyakhuleka babshaba ngikhuleka endlini lento okunikela ngemali encane uNkulunkulu mina abantu abanikela ngemali engaka kanti abantu banikela ngemali nganginikela before anganginikele isonto engangisonta kulo before nganginikela babshabangu and spiritually ngangenye into ngangikwazi izulu iweather izohlangana izona imvula ngibona ukuthi yini lehlanganisa imvula ngamehlo kaboya nje kube ngathi ngiyayibona lento iphenduka ishaye mayishavele kube nombani ihlohla nje imvula ngiyendlini sengizwa ukuthi ngive ngilahla ibheki ngijikeleza umzi wami khuleke nginjalo kudala yebo ngiyabona ngibuza ukuthi njengoba nganginikela kangaka ngihlupheka bazalwane ukhona ukunikela nokuthi ukhule kwelika moya wenze konke babshaba ngibe ngikwazi mina ukuthi umuntu mayeza bese ngitshela ukuthi lo unayo nje ngaleso sikhathi ngangiwesi ngangiwesi babshaba kodwa ngihlupheka yebo ngangihlupheka eish ngingenani next ngoba nobaba wasendlini Nkosi yami kwafika isikhathi ukuthi akashiye yabona lemshado yethu esiyibambayo ngangena nje ekuhlaleni nobaba ngangisemncane ngaleso sikhathi ngihlushwa abantu abalahlekelwa aba boyfriend wabo ngoba ngizihlalela ngiyi1 manje umuntu mayifuna umuntu wakhe nyanya lokuthi uzula azofika anti njengoba ngangitsho ngithi ngihlala endaweni eyimine le Roodepoort angisashongo manje ukuthi ngubani manje mabefika bezofuna abantu babo bafika la kimi ntombi hello angena umuntu ahlale baba ongazazi ukuthi uzathi ufunani but ngoba ngikhule nginalento ukuthi ngiyakufila mawufuna into noba uzongenza isilima ngiyakubona yebo ngize ngibuze emntwini ngoba ngiyabona ngaba kwenzele tiye ngifunani ngikunikele awuyifuni bese ngive ngibuza ukuthi ufunani kahle yes ngalesikhathi uyapi hayi yazi ngibona nje ngifuna ubaba kwami angimazi ukuthi uye ngapi hawo leyo nto ngathola ukuthi ekuhlaleni izongenza ukuthi abantu bangangithandi ngoba la indlela ababoni baba kodwa manje bazofuna umuntu azofuna umuntu wakhe la kanjani nje babe baningi nje futhi nje ekuhlaleni nje kuba sasihlala endaweni emayini babe baningi abantu benza into eyi1 kuba ngathi obaba balahlekela la kwabo kanti ngidecide ukuhlala angifuni umuntu ngifuni umuntu angifuni hlala namuntu manje kwafika isikhathi sokuthi nami ngize ngizifunele isiphazanyana nje sizakwazi ukuthi bambone ephuma uthola kwami ukuthi ngangithi mina ngenza nje ukuthi abe umuntu ongena nje aphuma bambone nje hayi ukuthi isigcina yebo kwaze kwagcina sekujwayeleka akasazagcina sesijwayelana sesihlala yes kanti ubaba lo wayenomzi wakhe ngangazi naye wayesemncane mayeso sikhathi wayena 36 years mase khamba isikhathi siyasho ukuthi hayi mina nginayo umama ekhaya hawo mayenziwa kanjani lento ngiyasaba nokushintsha abantu ukuthi manje ngoba abantu sebazi lona manje abasemshintsha kanjani hayi ngasase ngithi hayi akubekezeleke isikhathi esiningi siyazenza izinto singazi ukuthi kuNkulunkulu siyona yebo uNkulunkulu wayesefikile nje ukuthi mangihlale kodwa mina ngesimanga sabantu yebo khona njengoba usho khona kuzobonakala ukuthi khona ubaba umuntu wesilisa la kodwa khona awakasindiswa leso sikhathi baba ngangekasindiswa ngangisontele eziyoni ngasesikhathi buseseziyona leso sikhathi ngaleso sikhathi yebo ngingekazi ngensindiso ngingekazi ngensindiso
so kwakujwayela ke ukuhlala naye ke kwaze sahlala ke sasaka nabantwana sahlala ke kwaze kwathi umama wasekhaya kwabe nezinto nje ezabo ke ezenzakale waze wahamba hayi ngasala ngadlalela thila ubaba ke ngize ngisindiswe khona sahlangana nje ngo2007 sahlala ke Nkosi yami kuthe ngo2003 hayi 2013 2013 ubaba ke kwathi ukuthi ayisengiyensindisweni nami ene manje naye into esengishaya la nginokuvuswa ebusuku ukuthiwa ngikhuleke manje mangivuswa ngikhuleka ngithola ukuthi ngigqoka iskipa ngithi ngizokhuleka kanjani ngigqoka iskipa ngithi ngifuna into yokugqoka ngiyajikeleza lento ingiphathe kabi yeza nje several times ivoice mhlawumbe ethi vuka ukhuleke noma ifeelings like ngathi ngisebantwini abaningi la endlini kubaningi abantu mhlawumbe ungena inkonzwanyana manje bese kuthiwa ntombi sicela ukhuleke ngithi ngithi ngizokhuleka ngithola ukuthi mina ngigqoka iskipa mhlawumbe uyabona nje manje ngifaka umthandazo i-home cell into enjenga home cell kanje yebo kwakuba njalo ngabona engaze ngabuza komnye umama nje Nkosi yami kulabo omama sebebadala kuye nje umama laba abasindisiwe ngoba bese ngiyensindisweni ngabuza kumama ukuthi into enje yenzakala kanjani wathi hayi kusho ukuthi awumanga kahle kwele kamoya sentsho awukho ngcwele okay yebo kulapho ngacela khona inkosi ukuthi inkosi ngiyacela uba ngcwele ngiyafuna ungifundise ukuba ngcwele ukuthi ngenze kanjani ukuthi ngihambe ngiyingcwele ngoba ngikwenzile okuningi singazi inkosi usifihlile esikwenzile okuningi esinamahloni okunye nokukusho manje ngacela nje manje ngicela ukuthi uba ngcwele kanti into enjani uma ingcwele yakwazi ukukufundisa uba ngcwele ngoba uyayenza nje inhliziyo eminyama kwezinye izinto uziyeke ngakhuleka ke ngikhulekisa ukuthi umshado lo ngikuwo akusiyinto wena baba uyisekile kusho ukuthi lokhu ngabe ingcwele kwami angihambi kahle la ubaba akazenzanga imfanelo zonke eza ekhaya so ubaba lo mangimtshela ukuthi hayi yazi kufanele kunemfanelo ezinje ezenziwayo manje ubaba nje enosontela eziyoni uphila impilo yakhe and akasuka ngebantwini abadala ngamtshela ngathi ayibaba mina sengathi manje ngifuna ukubuyela la inkosi yayivela ininyule khona ngoba naye bengimtshela lokuthi yazi ngikhula bekuvela into ethile ngikhule emakhaya enye into yokwenza itestimony ngemakhaya manje bengishilo abanye bayazi usisitombi lo Madlomo ngihlala ePola Park eThokoza ngisuke eHarding ngaseBishopston ngisuka ngenza itestimony yaqala bengifuna ukuzwakalisa ukuthi endaweni esasihlala kuyo yayincane yayinezindlu ezifew but ngangisuka into ewisile ngangifuna lapha ukusho kahle ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukufika endaweni encane emzini ophuwa emzini omncane uthi mayithumela ukuthi makuyokhulula imbongolo emzini othile omzini odelelekile yebo azange ufune imbongolo emzini efuyile emzini enembongolo kodwa kwaye kokhululwe yodwa wathi yodwa nofika ikhulekwe yodwa kusho ukuthi inkosi yakwazi ukufika emzananeni owodwa ophuwa azokhulula umuntu wakhe eyedwa akakhulula abantu abaningi nami la ukusho ukuthi endaweni engangikhulela kuyo ezikobheni indawo yakhona kwa ngako Ristel nje umuntu olalele wakhona noba ngoba indawo yakhona angeke ibe nama network umuntu okhulela khona noba umntwana osesebenza azayazi ukuthi uNkulunkulu wanyula umuntu endaweni eyayinja yebo kuthakathwa kucindezelwana lapha na ke umntwana wayifunda qede ngobunzima bakhona manje sebeyafunda ngeke ngaya manje babusha bankulu
ya ngeke ngaya last of last year kwafika nje ukuthi ake ngiyojika lapho uNkulunkulu wangithatha khona yebo uyobheka ngiyobheka bafika hawu so njena sengifika sengumama usehloniphekile ngama ngazwa yiloko ukuthi awu sengiyababona manje nobo mama ukuthi cha bahloniphekile abanye nje bangibaleka nje live awu mabe ngibona but nakhona ngibasoli ngoba ngathola ukuthi ba right ba right ba right baba futhi nakhona zange ngibathathela kabuhlungu ngababhlungu nje bengibaleka but kwafika kimi ukuthi phela asisafani manje okay ya asafani akusasondeleki msinya ba right empilweni usho kanjalo abantu abaphila kahle ya baba esentsho ukuthi mangaba unento zakho yazi ukusondela umuntu wakugcina wamgcina kudala manje wena uphila nento zakho ezithile akululanga ukuthi usondele emntwini obonayo ukuthi into zakho zizothi hlehla ungasondela okay yebo ngiyabuza ubulisa ukuthi hawu wagcina nje sebekhuluma nalo engihamba naye mina nje indaba yami bangayingeni ene ngangiphethe nemali Nkosi yami ngithi ngizofike ngibaphe manje ngabona ngaze ngajika nemali yami ngathi hayi angeke ngisabanika save imali yakho save imali yami ngathi hayi basezweni yebo abasaziphilela leyanto esasiyiphila kudala ene baboshiwe Nkosi yami badinga ukukhululwa badinga ukukhululwa babusha bami yebo konje yebo sasiqoqela ukuthi ke ukhulele endaweni encane yebo uNkulunkulu lapha endaweni encane babusha bangu wangibonisa into ebekuyafika la emalangeni aphelile ukuthi kune station gas kuba nala ugesi ujoinwa khona kulezi zinto lezi ezi brown ezinkulu ezicinile lezi la kujijelwa khona into la kujijelwa khona cable yes i-danger i-danger what Yangazi noma usho i-danger noma usho lezi ezinkulu lezi zama substation into kanjalo kodwa la phezulu kuma pole kuba nelezi zinto ezinkulu eziround ezibrown la kujijelwa khona ama cable la kujika khona i-cable zenza lezo zinto ukuzibona kwi station gas ukwazenzani ngiyayibona okay angizazi ngizothina amagama azo but ngiyazibona ziningi uqinisile ziningi mina ngiboniswe amandla kaNkulunkulu kanjalo amandla kaNkulunkulu akalinganiswa akalinganiswa nalutho but ngaleso sikhathi kimi ngoba ngangimncane ene ngangifuna ngangindlela engangiqiniswa ngayo maybe ukuthi amandla kaNkulunkulu aqine njengalento leyanto ngeke uyibone endleleni uhlangane nayo ifile emakhaya yayikhona ke kuhlanganisa ugesi ngayo amakhebuli ihamba kuyo leyanto yebo ngaboniswa ngaloko ukuthi amandla kaNkulunkulu aqine njengalento engathi ngithi lento leqine kangawe yabona ke ukuqina kwento yomntwana okhulela emakhaya angeke kulinganisa umqondo wakho naliyonto ngahlala nje nginaloko ukuthi amandla kaNkulunkulu aqine njengalento ngithi leyanto the way ayiqine ngakhona ukuthi ukuthi amandla kaNkulunkulu aqine njengalento kokukhenikwa nje umqondo wami kokukhenikwa umqondo wami ngaleso sikhathi ukuthi amandla kaNkulunkulu aqine kangakanani okay ukwazi ukubona ubukhulu bukaNkulunkulu ukwazi ukubona ubukhulu bukaNkulunkulu uNkulunkulu ubuilda ngalondlela into ephambi kwakho akwazi ukuyilinganisa ukuthi lento amandla wami aqine ngaphezulu kwalento ulinganisa lento engangawe ngoba kufana nomuntu mangabe umbuild engena olikholweni angithi umlinganisela nento ayaziyo lakho ke then uchesha umguqule kodwa ube suthi lo mbuso ke lo ufana ungaphezulu kwalento kodwa uqala umqondo wakhe ukhenike ngalento ayazi ayibona yayaziyo nami kwakulungiswe kanjalo nje babusha bami ngakhula ke ngiyumntwana onjalo Nkosi yami nami ngadlula ezintweni ezirongo ngadlula ezintweni ezirongo engithi sikhona isikhathi nje ngizoxoxa ngaso mase nginesikhathi lapho wathi mase sibuya lapho sengicela uxolo zange ngilibone uxolo ngilicela kangaka babusha bami azange ngijwayele ucela uxolo ngijwayele
confessa izinto eziningi but hey lesikhathi sibe kanzima kimi. Kunezwi ke tana engihalela ngathi singacinisa ngalo abazalwane Nkosi yami. Liko Matthew 20 verse 29 baba. Oh. It verse 29. Yeah. Now as they went out of Jericho, a great multitude followed him. Ngqhubeke. Yebo baba And- siphela ku 34 skis. Oh, okay. And behold, 2 blind men sitting by the road. When they heard that Jesus was passing by, cried out, saying, Have mercy on us, O Lord, Son of David. 31. Then the multitude warned them that they should be quiet. But they cried out all the more, saying, Have mercy on us, O Lord, Son of David. 32. So Jesus stood still and called them and said, What do you want me to do for you? They said to him, Lord, that our eyes may be opened. 34. So Jesus had compassion and touched their eyes, and immediately their eyes received sight, and they followed him. Yebo. Yebo baba siyabonga. Amen. Amen. Angeke ngifundeke ngoba isikhathi sasishiya. Yeah. La kukhulunywa ngifikela nje ukuthi impumputhe zazimbili. Amen. Impumputhe la zazihleli zimbili. Yebo. Lempumputhe aziboni Yes. kodwa amandlebeni ziyezwa. Yebo. Mazizwe impumputhe ngoJesu azange zuvala umlomo. Zakhwaza. Yebo. Mazimemeza kunezixuku ezasuka zayothi Yes. ngoba la ekuhambeni mawuhamba noNkulunkulu wena ubublind all along. Yebo. Ngihleli la sixoxa ngobublind. Kodwa manje mase sivula umlomo sesibona. Yes. Sesizwa I mean to say sesizwa ngalo Jesu. Yebo. Masiphakama sithi simemezela ngoJesu sikhwaza uJesu ukuthi akeze kithi kuzosuka ababevele kade behamba naye uJesu bazothi niyafundekela ningakhwazi kodwa nikhwaza abahamba naye bona ababoni lesidingo nine nisibonayo ngoba nina ni blind nifuna ukubona Yebo. bona bayabona bazokhuza nini kodwa bezwa. Yo. Mase ithi Okay. ithe kokugcina ithi ku4 uJesu waba nesihe Yebo. waphatha amehlo azo zasezibona masinya zamlandela. Amen. Zathi masivuleka amehlo impumputhe zenzani baba zamlandela Yebo. uJesu. Yes. Zahamba nabo laba bebethi sunufundekela sunumkhwazi uJesu. Yebo. uJesu akwakhwazwa abafuni bona bebona ukuthi uJesu akhwazwe. Ithi ikhona la ithi uBhethume impumputhe ithi uBhethume impumputhe waye kuthi ukuthi wayesicupha touch lo bhuti waye right kodwa wayengaboni emahlweni. Yes. Nayi into wayezwe emadlebeni wezwa bedlula wakhwaza yini kwenzakalani ngoba nobehleli fosho wayehleli phezulu kwetshe uyabona nje igcoka amahleli phezulu kwetshe libeke isandla phezulu kwethanga liyabezwa kodwa okusala ukuthi badlula. Yebo. Kodwa lenzani uBhethume akakwazi ukubona abalandele kodwa wathi mayezwa wathi ananga abantu beza ngiyazi ukuthi irasi yeza mayiseduze kulapho waqala khona nayo. Yes. wamemeza uJesu banzani nabo bamstop bathi ungafundekela uJesu akayifuni irasi uJesu akafuni umuntu okhwazayo uJesu akafuni umuntu ozomkhwaza Hey. ngoba bona abamkhwazi bamile eduze kwakhe Yeah. abamkhwaza banasidingo abasibona isidingo ukuthi uJesu angabenzelani but into abayifuna bona bahamba naye but ama footsteps ayasebenza emntwini ongaboni Yes. ngoba ngamadlebe uyezwa lo muntu. Yebo. Impumputhe zathi mazivula zoyi2 lucky zona zaphakama ziyi2 zamlandela uJesu Yebo. zamkhonza uJesu for sure zadlula laba
ebebekade behamba noJesu ngoba bona bajabulela ukuhamba noJesu. Khona bazalwane ukujabulela ukuhamba noJesu. Khona ukujabulela ukuthi uJesu ungikhiphe kuphi. Yo. Inamandla leshoyo. uJesu uvula amehlo. Yebo. Kodwa amandlebe bengizwa kodwa bengizwane bengizoizwe. Amehlo benginawo but bengaboni kodwa bengibona kodwa ngingaboni. Manje ngicela ukubona ngoba bahamba nawe nami ngiyafuna ukuhamba nawe. Mayisebona yena usondela kwenzani uzomdumisa yena. Yes. Umfazi onethombo legazi. Yebo. Wathe babona beme noJesu. Bayamthinta uJesu bona bajabulela ukuhamba naye uJesu. Yebo. Kodwa yena into wavele wayenza nje wathi kwayendlini esuka. Wathi ngiyakholwa ukuthi mangafika ngiyazi ukuthi ngizafika bemjikelezile. Ngalesikhathi bona bezungezile mina ngizoshona phansi ngedolo. Yes. Ngiguqe. Ngithinte nje igarment. Hey. Ukwenza lokho kusho ukuthi ugucu ukhuleke ummemeza uJesu. Usedolweni. uJesu wezwa. Yebo. Wezwa uJesu. Yebo. Wathi ukhona undithintile. Bathi ubona ngani ngoba sibaningi siyakuthinta. Uyabona ukuthi siyamthinta uJesu phezulu. Sibaningi siyamthinta. Yebo. Yeah, kodwa amandla awukuthi memeza uJesu uguqe phansi. Hey. Uthinte nje igarment. uJesu ubheka abagucile. Yebo. Uyababona abame ngeenyawo. But into eseyikhona manje emhlabeni into eseyikhona simemeza uJesu sime ngeenyawo. Yo. Yebo impela. Silingana naye. Asisadinga ukuthi akasenzeleni uJesu. Asifuna ukuguqa. Asifuna ukuguqa ngoba uguqa baba uyasurrender. Yes. I'm under your feet. Manje into ekhona ukuthi Jesu ngime nawe. Yebo. Ngime nawe mina. So uJesu akadinga umuntu omile baba. Hey, ngempela. uJesu ufuna umuntu oguqile. Then mawuguqile yakuthinta uJesu. Asekuthintile uphinde nawe ungakhohlwa ukumdumisa. Yazi ukudumisa uJesu baba awudingi ukukhulekelwa untombi ehleli la. Akazi ukwenza lanto usisitombi ngoba naye uneyinkinga zakhe. Yes. Untombi naye ukhala kuJesu every day. Yazi baba nje bangasebenzi. Akunasikhathi lapha endlini yami. Nginesikhathi ukuthi ngiqina abantwana njalo esikoleni ngisuse konke. But noba ngingame esinkini ngikhala inyembezi. Ufike nje ngikhala inyembezi endlini ngimile esinkini baba. Ngikhumbula nje lo muso ngaka. Hey. Yebo. Ukuthi uNkulunkulu wangithwala ngingaka ngimncane at the age of 11 years. Ngaze ngangaka. Usoloko nje ume nami. Ungithwele. Uyabona izimo babengidlule kuzo zinzima kakhulu. Uyabona ngalesa sikhathi kwakunalelo culo lethi uyabathwala bakhe. Yes. Yangifundisa lanto ukuthi uJesu uyabathwala bakhe. Ngempela. Mabehleli kuye kodwa. Awukwazi baba ukuthi uJesu uthi ungamazi. Yebo. Umbiza ngenkinga emhla uzizwa ukuthi ngalola ngoxayekile. Ube sothi mhla uzizwa ukuthi namhlanje ngixayeke impela. Usithi uwe ngedolo uthi inkosi ngiyazibona wenze inkingeni ingako omunye umuntu athi ngiyakhala ngithi mangiguqa ngamadolo ngikhale ngakwazi ukuvula umlomo. Uzawuvula kanjani umlomo ngoba ujwayelanga ukuvula umlomo? Maso uguqa ujwayela ukuhlala naye every days. Yebo. Uyabubula. Njengohana. Oh, yeah. Umama uHana wayehlele noJesu ingako wayevele angasakwazi ukukhuluma wayesebubula. Umkhuleko kanti wazwa masebubula manje ngoba ujwayela ukukhuleka. Manje useyabubula manje umama uHana. Yebo. Kwangona kuzwakala ukuthi hayi ngeke lokho kububula kusuka phakathi. Kunesikhathi mohle noNkulunkulu bazalwane. Ungathi isikhathi sezwani naso. Uyayiyeka yonke into oboyenza mase kufikizwe. Musetshenziswa umoya ingcwele. Yazi umoya ingcwele ukakusebenzise babulimali uzizwa ukuthi la angisena ndaba nomunye umuntu la ngilimele nje uyangilimaza lo baba lo uyangiceda. Ngithi mangikhuluma naye ngithi wena ufana nesoka nje la maphezulu komfula washela intombi yakuqoma Nkosi yami inhliziyo yami yavele yahlala kuwe yonke. Akusena soke ngaphinda ngiliqome wena hlala nami. Yebo. Ngaleso sikhathi uvela nivuthulula niqede. Aniqede. Yebo. Ngisolithandweni lakho. Yebo. Sithandane nje ilanga lonke. Yebo. Yabona baba. Ukukhuthaza abazalwane yiloko ukuthi bazalwane. Yes. Angeke ukuthi umzalwane ungahlali nezwi.
Yebo. Angeke ukuthi umzalwane ukhuleka ngezikhathi ezithile ngoba mawungahlangana nomuntu manje sosenkingeni uthi uyamkhwaza nawe ungadlula every days la ngidlule ngakubingeleli babushabanga mhla ngisenkingeni sethi qoba babushabanga uvela uthi ngenhliziyo hey awanda ufunani ngithi babushabanga ngiyazi ngisenkingeni ngizoboleka u10 uthi ngenhliziyo awazanga wakwanibingelela nangelinye ilanga sozoqhamuka no10 inkosi injalo angeke ukuthi ubukade ungakwazanga uyibiza inkosi Yes. usuqhamuke sothi inkosi naku manje nisenkingeni izojika kanjani ngoba izwi lakho ayilazi Yeah. zange waka wayitusa inkosi Yo, ngiyakuzwa. Impela. Sihlaleni bazalwane nenkosi enemasikhuluma la hayi ukuthi sikhulumela ukuthi mina ke ngiwuntombi ngiyakwazi ukukhulekela umuntu osenkingeni bazalwane singazenzi osawule umuntu mawumuzwe ekhuluma la uzuke ethunywe umoya ingcwele ukuthi makabuye azokhuluma nabazalwane Yebo. abanye abasafufusa kunabazalwane abanye abasadidekile endleleni ukuthi lenkosi nizoyithola kanjani so sizokhuthaza abantu ukuthi nathi sasididekile endleleni kodwa sakhuleka inkosini sayicela inkosi ukuthi ngifuna ukwazi Yebo. ngiyafuna inkosi ukwazi mase indlebe zami ngoba ziyezwa but amehlo awaboni Yes. mawunganivula amehlo inkosi ngiyakudumisa imihla yami yonke Yebo. kune testimony edlulile kimi ukuthi ngangehlelwa nje isimo la engathi mangicenga inkosi ebusuku ngi1 midnight umoya uphelile ngathi inkosi angeke ngiphinde umlomo wami ngiuvale ngawe Yebo. ngathi inkosi ngiyakudumisa futhi ngeke ngiphinde umlomo wami ngiuvale ukutshela abantu ukuthi umkhulu Yebo. futhi uyanakekela Amen. nobuthule ngoba inkosi moyibiza ivele ngathi ithulile Yebo. uba kwathi uthi Jesus engathi lirongo leligama olibiza ushintshe ngoku uthi Adonai ungathi azange lewa oluzange mhlawumbe usho into erongo uthi indodana kaDavid ngiyacela ube ngathi ushwe into ezange waka wayizwe athula athi shu ushintshe manje babushaba ngokuma ucabanga ukuthi konje ngenza kanjani ukuthi inkosi ngiyizwe manje nje banimile nje ngoba nisenkingeni mari ngiyafuna inkosi ukuze ngenza kanjani uyazicabanga la ngaphakathi ukuthi konje ngenza kanjani inkosi ngikuzwe ithuli inkosi yo kodwa ngalesa sikhathi uzezwa kugcwalani mhlambe leyo nto bokade ikuphethe uzoyibona mhlambe ukuthi idambile awusheshi wena ukuyizwa ukuthi idambile uzosala usakhwaza ngoba noba uvulwa amehlo ungaboni ubukade ungaboni mase wavulilwa amehlo awusheshi ukubona yebo uyabona ukuthi inkosi ledlulayo manje jabulele lokho uyoyidumisa kodwa kusenezinto sazofuneka uhambe kuzo yebo manje abazalwane uthi sekeqala umuntu athi yebo ngibonile manje sengizwile ngiyahamba ke mangilula inyawo zami ngihamba noJesu uJesu kunesikhathi abengathi akekho phambi kwakho yeah acime nje angabikho omunye ka vela buya athathe le ndlela athi nayi shortcut la yebo ngeke ngiyambona lo muntu engihamba naye akekho ngani ngesimanga sezinto ezivelayo ziyavela hayi ukuthi azikho ngeke sifihle leyo bazalwane ziyavela ziningi zihamba zivela endleleni futhi zisinde yazi baba uma ungakhuluma nomunye umuntu uthi yazi ngavelelwa into eso athi umuntu mina ngeke ngimele leyo yebo ikuthatha into kaNkuluNkulu ikutesta ikufake ejele ungene nje ngesimanga ngendlela nje ongayazi ukuthi ngazithuka sengejele but ube nalolo kholo lokuthi inkosi wena uyazi ukuthi mina ngene la ngenza ngalutho yes uzophuma yebo uzothola ihijack baba ihijack engangathola ngihijackwa la ebridge ngaphansi kwebhara lapho kufika abantu ebusuku isifelwe imoto khona ngi1 umkhuleko engawusha ngangisashaya umkhuleko wokumixa ke lapho ngisathi uNkulunkulu nabantu abadala basekhaya yabona ngangisasha but inkosi yayivela ikuphushe nje for sure lokho ngoba inkosi mayikwazi inkosi yami ayinandaba nomntana wayo ezokwenzana yebo eshone ngomlomo wakhe ngoba nangelesikhathi ethi Moses angeke ukuthi wena ukwazi ukukhuluma ngomuntu odala umlomo yimi inkosi manje iyakubona ukuthi deep down enhlizweni yakho wena uyafuna ukunikhonza nokunibiza but ngo ulahlekile nje
Yeah. Yeah. You should understand it. Ushoda understanding Yebo. ngambiza inkosi phansi kwebridge lapho Yebo. wangenzela umhlola lapho angizukanda kodwa kakhulu baba ngaleko ngambamba utsotsi la ebengaphakathi bakhiphe ilento yemoto iradio omunye ukhipha iradio ngapha omunye sokuphushela ngapha sifuna ukurape wena basho amagama angaka ngoba bengingafuni ukuvula baze babulala ifastela lemoto lapha ebusuku hayibo ngathi nje mangithi inkosi ngasho kayi1 ngathi inkosi cela ungipha amandla baba ngambamba la wathi lo ngishaya lo la ubhizi ukhipha iradio ngapha ungishaya ngento angazi noba ungishaya ngani ngathi mangithi ngiyabheka la emotweni akunabhodlela akunafokore babisibindi enginaso mase ngisukile nje sengibuyela esibindini yebo ngangizomshaya yowela la ngazikhona yebo ubrother wami wangitraina ngenye indlela lokho ngiyambonga moyigcwele ngoba wangibuyisela nje ukuthi le ndlela engitrainwe ngayo ngingabi yiyo yeah kodwa mangisondele ngangimosha umuntu ngangimosha baba umuntu yo ngangimosha umuntu kabhlungu kabi ngangiba naliya enga lokukhulu ushaywa ngangiba nayo nje ngathi lo mfana lo uthi uyangaze kwafika into ethi ngimbambe ngimthi gquzu intamo ngoba ungena kanje ngathi mangibhekisa intamo yakhe ngayisize ngathi yazi lokhu isilima mangasaba lo ukuthi yazi lo mangathi lo mhlambe lo lescoof driver siphethe ngangihlaba kwamanje ngishaya ngaso hey vula wena vula sifuna ukuphushela ngapha mphushele ngapha esayidini elinotshani hayi utshani nje baba isiganga nje siganga ngiphushelwa ngakhona ngathi nje ngeke lo uqamba amanga angiki kuleli side elingapha ngiyangapha manje silwela kuleli side ngifuna kuza kuleli likhanyayo ngambamba la baba ngathi nje inkosi ngipha amandla wangipha inkosi amandla ngiyezwe imoto kwi-freeway izikhalapika nisesiwele ngaphakathi emgwaqweni soyi2 siwele ngaphakathi ngiphume na nginyathele emotweni mina ngamova power sayowela emgwaqweni manje uzama ukuphonca uyabona ukuthi siweleze ngapha imoto zenza kanje kwi-freeway baba zazosisha amakhanda zosilahlana kodwa nje imoto zazithi ku-freeway mayiphoncuka ngajumpa nami ngawelela ngikwelinye side ngale ngazibona nje ukuthi ngangiwele kanjani ngoba ngezwe imoto pipi ngazibona ngingale ngaphesheya lawo ngamandla nje amakhulu kaNkuluNkulu ngamandla amakhulu kaNkuluNkulu ngendlela engaphuma ngayo baba yebo ejele nje kwangena otsotsi emsebenzini bantshontsha kwasekufekwa kwimitshala ngathatha ngafaka ejele ngayohlala ejele ukwaboshwa futhi baba hawu hlala ejele baba izinto eziningi nje zingahlekele but uboshela into ongayazi engayazi baba ngahlala futhi ngahlala lapho kwenzakalana kusichazele lapho nje baba kwangena abantu nje emsebenzini bazontshontsha yebo mayifika uyazi ke wena if ubungaphandle mawungena ngaphakathi kuthiwa uwongene nabo kwaba iloko nje wasebengibophisa but into eyangikhulula mina ifoni kwabathatha ifoni yami before bangene nami bathatha ifoni yami kwakusatrace wayona ke makwa MTN ukuthi ngibe ngicontactene naba like ifoni mina ngisebenzisa ifoni nje ngiyiphatha ifoni nje ngiyithandi angithandi ngiba nayo nje ngoba Nkosi yami ke sila emhlabeni amafoni fanele siwasebenza otherwise ngathi ungama nje phezulu kwentaba onikhwaza yebo angithandi ifoni baba nje vela ngithanda akuyonto oyithandayo ngiyakuzwa futhi nje mawufonela ungihlukumeza kakhulu ungcono ma WhatsApp angifuni ukulalela ukuringa nje kwefoni ngishaya sovala esinye isikhathi ngiyangithe abantwana nithathe endlini kwami ibanjwa abantwana Nkosi yami ibanjwa abantwana nama ngazi ukuthi kwenzakalani ubaba wami wayeza khulume nje esaphila athi wena make awufuni ukubamba ifoni yithi askizi but askizi yazi hayi ngiyakwazi wena ifoni singahlala kanje babashaba ngeke uyizwe yami ifoni ikhali yebo ngithatha 2-3 days mhlawumbe izekhali yabona ngoba ileso simo leso ngangena nje ejele ngahlala ngingabonwa umuntu lapho baba leso simo leso zange sibe sihle for mina but ngambonga uNkulunkulu ngoba wakudlulisa konke lokho wakudlulisa lokho izinto esidlula kuzo ke bazalwane ukuthi mawudlule kulesimo ungathi uNkulunkulu akekho uNkulunkulu ukhona yes kufana nokuthi umuntu wesifazane bazalwane engizoyiqinisa nje ukuthi mawuso ubambelele enkosini yebo wathola isimo sokuhlupheka ungathi ngibuyele ezweni
hlala nje ngobungcwele bakho ulambe nobungcwele bakho yebo kungenalutho kodwa lishona ilanga ungadlanga angeke lishona ilanga ungadlanga yebo angeke inkosi kulahle wathi angeke asishiye futhi akakushiyi mina ngimbona uNkulunkulu ehamba nami isikhathi engasebenzi ngihlupheka phelelo umsebenzi isonto ngahlala ngasonti but ngambona uNkulunkulu ngoba ngahlala kubo ubungcwele wayenibeke kubo azange nisuke kubo ubungcwele bakhe enye into abazalwane eqinisa enzoqinisa ngayo futhi abazalwane omunye umzalwane bebuza ukuthi ngenza kanjani ukuthi ngingene ebuzalwaneni like ngibe umzalwane fully okay ufuna ukuphelela lo muntu babe ebuzalwaneni usho ukuthi umzalwane but ukhona izinto ezisamdidisa endleleni uma ufuna ukuba umzalwane uyakhuluma nenkosi uthi inkosi ngifuna wena wedwa ngilungise yes kunezinto engalulanga ukuthi usuke kuzo mawungumzalwane ungumzalwane osene namahlahla kunezinto ezenza ukuthi inkosi ingakwazi ukusondela like babushabangu umzalwane ojolayo angeke kube umzalwane inkosi engakwazi ukuhamba nawe usenalo lunye uthando awuzangithi mase sithopha umoya ingcwele sithi wasishela umoya ingcwele sakuqoma yep akekho omunye umuntu esinayo manje suba nolunye uthando awushadile ngithi suba nobushadile kodwa umshado wakho sufaka kakhulu emqondweni wakho faka inkosi emqondweni wakho inkosi izolungisa umshado wakho faka inkosi emqondweni wakho inkosi kupha uthando lokuthi uthande partner yakho endlini ezumama so wena mawungashadile aniboni ukuthi ungacela inkosi uyicela ukuthi ikuphe uthando le partner yakho angizotsho nokuthi ipartner lo muntu wakho ukuthi umthande ufuna uhamba nenkosi mawufuna uhamba nenkosi uhlala ebungcweleni nje yes futhi awufi mina ngangabuza enkosini ukuthi Nkosi mawufuna ukuhlala nje ungabi namuntu ungabi nanethi ubheke wena wedwa ukhona kuyenzeka yini kwafika into enje emqondweni nami ukuthi konje ubani owangezwa ukuthi ulale esibhedlela ungcwatshiwe ukuthi wayebehleli ngenamuntu esukile nje into yenza ezweni ubani kwafika nje lo mqondo ngaba kwacabanga ukuthi akekho umuntu engangezwe emncwabeni ukuthi hayi lona ungcwatshiwe ngoba ebengana partner cha hayi ngathi cha ukho ngathi mina mangahlala ngabe ngihleli mawuhleli bazalwane kukhona futhi abantu abazofika bakuphe nje lokho ukuthi wahlala wayuhleli bakusolele ezintweni eziningi ususoleka bazalwane umama uma umzalwane ungasoleki indawo ungasoleki mawungumzalwane awusoleki ngoba awusingomuntu ophandle awuhambi futhi nabantu abenza izinto zabo uphumile kubo so awusoleki indawo umama nobuhamba usisi but uhambe ebungcweleni akunamuntu ongakusola hlala nje ebungcweleni bakho nje inkosi izokwazi ukwenzela hayi inkosi yakwenzela baba inkosi mina bengakwazi uyakwazi uncokola nomuntu khona nje okonye okwenzeka inkosi ngeze umuntu ohlekayo ngathi hawo kanti inkosi iyakwazi ukuhleka yebo serious abanye abantu sikhule sazi ukuthi inkosi ayikhulumi nomuntu yakhuluma nobaba Moses kuphela engathi kwaphelela lapho ukuthi inkosi ikwazi ukukhuluma noMoses kuphela ikwazi ukwehlela komunye umuntu manje inkosi mase ikhuluma nathi manje uzezwa nje umama efike ethi inkosi ithekimi ube suthi inkosi yazi isondele kithi ma ngezikhathi zakudala yayikhuluma namanje sakwazi ukukhuluma nathi hayi inkosi ikithi manje mayikunike lo mqondo bazalwane mthanda inkosi sithanda inkosi iyasithanda inkosi yami kakhulu inkosi iyasithanda futhi moyithanda inkosi ikuthanda mo yona enikwenzela izinto zakho zibe lula azisindi into zakho anisebenzi nje kodwa ngeke usho hlalele nje hayi baba awubonakala phela nje umuntu ongasebenzi nje Mthema ngikubona bawufana nomuntu nje ucelile emsebenzini ngicela ukushayisa eli namhlanje
Yebo. Uthoba abalutho umuntu uzihlalele nje nkosami ekhaya. Sihlalele ekhaya ke. Yebo. Sihlalele nje nokona uzithophela inkosi manje uzidumisela yona nje angazi nami ukuthi kwahlale kangalendlela nje kwahlale kangayo. Kwaphela umsebenzi nje ngalondlela. But uyaphila. Baba kahle kanjani futhi? Kakhulu Yebo. Gula nginani next angina stress. Yebo kona ke ukuthi ngoba abantwana bakhona but inkosi yenza ke. Yebo. Indlela yayo. Nikhona nje amazo owashilo. Uthe uma uqeda ukufunda nje incwadi wathi singajabuleli ukuhamba noJesu nje kuphela. Yebo. Jabulela ukuthi ukwenzelini. Jabulela. Yazi uthe uma ngabe wakhuluma njalo lawo mazi ukuthi jabulela ukuthi wazi ukuthi ukwenzelini. Kuyafika nje impela nakimi ukuthi kushuthi uthi asingajabuleli nje ukuhamba naye kungenalutho esenza sibe connected naye ngoba sisengamshiya makunjalo. Kodwa mangabe uyazi ukuthi khona lokhu okuhlanganisa wena naye. Yebo. Ida khona kwenzele khona kodwa nje akube khona into ekuhlanganisa naye lezo kwenza ukuthi khona ngeke kuphinde usuke kuyena. Khona ngokuphinda usuke kuye. Ezoba ubufakazi ezokwenza nje ukuthi nje uthi noma ngabe kwenzakalana angikwazi ukusuka kuye. Ngikuzusho njalo impela ukuthi uthi asenze kanjalo. Singabe abantu nje abathi hayi nami nje ngomunye nje. Ngihamba nabo. Ngiyagilwa nje nami ngiyamgila. Masima ngeenyawo nje sime sonke. Wena ukhothame nje ube woguqa phansi banyelene ngenyawo. Yebo. Umfune sonke isikhathi. Umfune sonke isikhathi. Inkosi iyajabula mayithola ukuthi kunomuntu oserious nje oyithandayo. Yes. Yona inkosi iyasithanda ngoba yona yasithanda kudala. Kodwa nayo iyakuthanda ukuthanda. Iyakuthanda ukuthanda. Yebo. Futhi yona moyithanda ikuthanda kakhulu. Yo, qinisile. Uba yayikwenzele. Wena uzama ukuthi mayiede kulezi ayayizenzile. Ibe sikwenzela kakhulu. Ngokuhlala kuyo. Yes. Ngokuguqa. Yebo. Khothamele yona inkosi. Yebo. Yenza something ezokwenza ukuthi uhluke kwabanye. Yenza into ezokwenza ukuthi uhluke kwabanye. Yebo. Ungasoleki ungafani nabo bonke. Hayi sambe sonke kodwa wena hluka. Hluka. Uyabona baba ungangena phakathi kwabo manje usuku ungene phakathi kwabo umntana kaNkuluNkulu. Yebo. But angeke bakugile. Yazi wonke umuntu uzanze sithi ungasonde asikhize angakunyathela ayibona ingamnyathela uzibuzwa ngoba sihamba sonke semeeting sonke la but mina noba ngathi ngiyahlala umuntu uzobona ekususela into ubona ukuthi la angihambi ngedwa lo ngazinikela kuye uhlala lapha ekhona la ngikhona asihluke hayi cha siyabonga nje ngobufakazi lobu osiphe bona nangezwi siyabonga kakhulu mina njengakusho nje kumuntu ongakamamukela uJesu ngithi mina ithuba lisasekhona mthathe abe inkosi nomsindisi ungakwenzi kube injwayelo ukuthi hayi nami ke ngoba sengisindisiwe ke hayi ke sekuyinjwayelo uzwile nje ubufakazi buthi ke uma usukholwa ukuthi uJesu inkosi nomsindisi ohluka yafana nje nalabo obona bodwa ababemmemeza nje uJesu bethi ngifuna ungenzele lokho khona ngizawukwazi amandla akho khona ngeke ngisuke kuwe mthathe umfune futhi umfunisise yilokho nje mina engakosho amazwi akho ke nje nawe okugcina sesiyivala for namhlanje angazi ke nama contact uthi ungawashiya nothi futhi nefoni nje emayikhala angikhumbuli last sawashiya baba sawashiya and nabazalwane inkosi yamababa esondela yabaningi lokugcina nje ukuthi bazalwane asingaba bakhulekela angisingumuntu okhulekelayo nayo angikaniki iplatform yokukhulekela abantu kodwa makwenzekile lapha inkosi ikuthuma khona ngoba kunesikhathi ke iyona isho ukuthi ikhuleka la leyo nto engiyenzayo ziye nami ngithunyiwe ukuthi yenze angizenzeli uthi anikakabi nazo nje angikaniki igunya lokuzenzela so abazalwane mabalalele nje sukushoyo ukukhuthaza nathi siyalalela kwabanye abazalwane abakhulu abala siyakheka futhi siyakheka kakhulu singabafoneli then uzama ukwenza leyo nto uzama ukwenza lo nto umzalwane ngoba mayizohlala la uzuke ethunyiwe ukuthi akazi usixwayisa sonke yebo azosixwayisa sonke
ngaloku kusho kanjalo ukuthi bazalwane asilaleleni abazalwane. Yes. Singafuni ukuthi mabasikhulekele kodwa ngoba bathunywe inkosi ukuzohlala la. Silandele ukusho kwabo. Okay, hayi cha kuyezwakala. Bangakuthinta futhi mhlambe ke nje khona uzobe ufuna ukubonga nje. Ukuthi hayi wasilethela itestimony ingisize lapha. Nkosi yami. Ithi 071 47 80098. Hayi siyabonga kakhulu sesintombi. Inkosi ayigcine ikubusise nje ilokhu ikusebenzisa. Uyathembisa ukuthi sisazoqhubeka. Kulungile siyabonga. Siyabonga. Sibonge futhi nasemakhaya kinina nonke inkosi ayigcine nje nibusise. Senithanda indlela ezimangaliso. uNkulunkulu emuhle ngomusa wakhe. Asiphinde sihlangane kwivideo elandelayo. Amen. Amen.